Siyabonga uNkulunkulu wethu ukusikhonza ngelanga elikhulu kangaka lapho uNkulunkulu sikhumbula abahambile bethu. Sibonga ukuthi wena uNkulunkulu ke uNkulunkulu othembekile. Nanamhlanje uNkulunkulu kukhona ofakazi abathi akaze okholwa uNkulunkulu asale intandane. Kodwa wena uNkulunkulu ufike ube ubaba ube umama ngoba uNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Siyabonga ke uNkulunkulu nalaba uNkulunkulu wethu abasithwalayo ngemkhuleko. Sikhulekela uNkulunkulu nalabo Nkosi ababengahlanganyele nathi. Sithi uNkulunkulu ngomoya ngoba uthi wena Nkosi sithumela izwi emesweni. Sithi ke uNkulunkulu wethu ke bagone. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu sesiphuma sigoduka. Sithi uNkulunkulu wethu njengoba sesithunyiwe kwathiwa sihambe siyosebenza sithanda inkosi. Wena Nkosi engasingahlala kithi njalo emsebenzini sezikoleni nasemakhaya ethu. Thulisa ukuxokozela kwasezinhliziyweni zethu. Sithi uNkulunkulu intando yakho mayibonakale ngabantwana bakho abafakaza ngawe ngoba bephila impilo yakho. Selekelele Nkosi ngomoya wakho ukuba njalo uNkulunkulu siveze isipho sokuba noKristu ophila ngaphakathi kwethu, isipho esivela ngokubonisa uthando nokunakekela njalo nokuthula. Konke lokhu sikucela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu kuzobe phakade. Amen. Nani. Asehlukane siyosebenzela.